أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما ترجعون إلا الله. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yesabani lelo langa lelo lapho wonke umuntu ezobe ebuyele ku Allah, ezobe ebuyele kumdali wakhe, ezobe ebuyele kumenzi wakhe. Lesabe lelo langa lelo. Awulalele ukuthi uYeshua lo nini senimbiza ngoJesu uthini ngani maKristu? Uthini ngani maKristu? Ungizwe kahle. Angikhulumi ngabanye, ngikhuluma ngamaKristu. Mawuzazi ukuthi uzibiza ngomKristu wena, lalela ukuthi uthini kuwe. Matthew 7 verse 21. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi Nkosi abaye kungena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Niyamuzwa? Akatho owenza intando yami, uthi wenza intando kabani? kaBaba osezulwini. Abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku, wattaqu yawman turja'una ila Allah. Yesabani lelo langa lelo akhuluma ngalo la. Ngalolo suku Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho? Jesus is the Lord. In Jesus' name. Holy Ghost fire. Jesus is the Lord. In Jesus' name. Holy Ghost fire. Khulunywa ngani? Ungizwa kahle awulele. Lalela. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. 23. Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi footcheck. Imagine uJesu azokutshela leyo nto leyo. Footcheck akusiyinhlambi Afrikaans footcheck. Get out, suka la eduze kwami. Angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bokubi. Footcheck, get out from me. Oqala nobe nimbiza ngegama ngalazi. Igama lakhe uYeshua, elinye uIsa, elinye uEsu. NgesiHebheru. Wena uyobuthi Jesu, uyobuthi Jiso, uyobuthi Jesus, uyobuthi Jesus, uyobumbiza ngawo wonke lamagama emsangana angawazi. Uyobe kuthukela lokho. That's number 1. Yilo nalo owezwa amazwi ami awenze. Uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Umzwile? Khuluma namaKristu. Ngiyadlula. Ngiyabonga.